ubuke lapha emahlathini nakutholakala ukuthi inqwaba yamazombi nayo iyasondela iza la. Ash wayesethuke kakhulu ngoba uma ukuthi abahambi manje okusho ukuthi akekho ozosinda kubona. Iyodwa manje indlela ukuthi babaleke ukuthi bathathe leli bhanoyi bahambe nakho lokho abekade sebekuqoqile. Baliphusha ibhanoyi eliphushele endaweni eqondile la ezosukela khona. Carol athathe izikhali zakhe ulungiselela ukuvula indlela kodwa caca ukuthi abanasikhathi. Engabe bengasuki la ngokusheshsha lamazombi wonke asiqhumula emahlathini azogcwala la. Carol wayeseyivimbile into ekuvinjwe ngayo ibhanoyi la ngaphambili ngalesikhathi athekwa izombi. Cishe lamluma kodwa waphumelela ukuliphusha ngaphambi kokuthi aphuthuma ayongena ebhanoyini. Athatha ama-headphone awafake endlebeni bese evala amehlo ashaya umthandazo omncane. Ibhanoyi la seliyasuka-ke lihamba ngale route elihamba ngayo malizosuka kodwa caca ukuthi amazombi aseyivimbile indlela. Acaca manje ukuthi kumele bawashayise kodwa manje ababengenasiqiniseko sabo ukuthi leli bhanoyi lizokwazi yini ukumelana nokushayisa amazombi amaningi kangaka. Izandla zaCarol zaseyijulukile ukuthuka. Ngenhlanhla ibhanoyi lasuka kamnandi bakwazi ukuphumelela ukuyishiya le ndawo. Lapho uCarol usavala amehlo uyasaba ngisho kwavula. Hle kahle uCarol uyaqala ukugibela ibhanoyi namhlanje aphinde azoligibela ngezimo ezinzima kanje. UAsh eseqala ukukhululeka sebuka phansi ebuka umhlaba bewushiya wase etshela uCarol ukuthi hayi seku right. Kaze bezofika kahle yini eFrance. Solomfana lana ethuke kakhulu igroup yamazombi isondela ngakuyena. Ngenhlanhla kukhona kuphethe ukuzivikela kodwa ngenxa yokuthi usamncane akawazanga ukulwa nalamazombi eza kuyena. ULaurel wayesithole ikhubeka ewaphansi. Uyawabona amazombi ukuthi ashuka umjuqa manje ayikho into angayenza ukukhasa nje ahlehlele. Kusanjalo sibona amazombi edonseka okuthile obekuboshile kuwona. Caca ukuthi umfana bengekho engozini ngale ndlela bekubukeka ngayo. uDarrell usena 2 weeks la kule ndawo akuyona and ufundisa uLaurel ukulwa namazombi mihla namalanga. Uyakholelwa ukuthi iexperience eright uDarrell angayithola ngokuthi alwe nawo ngqo amazombi. uDarrell isifiso sakhe ukuthi ufuna ukuhamba kule ndawo esenesiqiniseko sokuthi uLaurel uyakwazi ukuyivikela. Nakuba le ndawo akuyona ethola yonke into ayidingayo kodwa kuba khona kwaDarrell kuyisibusiso kuyena ngoba uyena umuntu omfundisa ngempilo. Kungalowo mzuzu Laurel, lizoqala iclass uzoba late. Kubalekile ngempela ukuthi ngiye. uLoseng ukuthi kumele uye. So nami ngiyasho kumele ubuyele khona. uLoseng ngifuna ukukhuluma nawe. Alright. uLoseng wahlanganisa bonke ke laba abanye emhlanganweni. Ubatshela ukuthi uqeda ukuthola indaba kwelinye leqembu labo eliseParis. Lihlaseliwe and abantu abathathu bathunjiwe iqembu likaJanet. uMartin, uFelo noO'Neil. uSydney washawa uvalo kakhulu mezwa indaba ngeboyfriend yakhe uO'Neil. Elizabeth waseyacacisa ukuthi labantu laba ibona kanye futhi ababasiza ukuthi beqe lapha eParis. Unesifiso sokuthi ledleke abasisona singakwazi nasukuyolekelela. Methodos, abantu bakho basendleleni? Ya ngicabanga kanjani. Manje makunjalo kwenze njani? Sohlala nje sikenze lutho. Kumele sibasize. Sobasiza. Kumele sithi ukulinda. Silindini. Silinde ukuthi bazobafike la bazosibulala. Lokho ke kwamcasulo Loseng ngoba phambilini ayekho umuntu owaphikisana naye. Waseyathembisa uzokwenza noma yini esemandleni nakhe. Waseyayivala imeeting. Ngalesikhathi ke abanye behamba imoya ephansi uDarrell wamiswa uLoseng. Bona ismile isiphela manje la. uLoseng ubuza uDarrell ukuthi uplan ukuhlala isikhathi singakanani la. uDarrell wayetshela ukuthi uLoseng uyadlala so wamtshela ukuthi uzohamba la noma yini makuqhamuka ithuba lokuthi ahambe. Engalindele ukuthi uLoseng unombandela kuloko so umtshela ukuthi mina ngakusiza ulungiselela indlela yakho kodwa ngicela sivumelane ngento eyodwa. Yeka ufundise labantu ukulwa namazombi. Umtshela ukuthi le ngane le unamaphupho amakhulu kabi ngayo akafuni ukuthi iphazanyiswe izinto ezinjengalezi. Ngizozama ukwenza njalo. Ya kunjalo. Awenza uzwelo nje uzulane nami. Thathezekile ngendlela umqeqesha ngayo. Ngiyabona ukuthi le ndlela izogcina emakhabeni odlame. Hayi akunankinga. Wonke umuntu la unendawo yakhe. Ngiyacabanga ukuthi nawe ufuna uyifune yakho.
nethemba lokuthi nawe uzoyithola yakho. uDarryl wabona ukuthi lenkulumo kaLoseng ayihambi yodwa nje ihamba nodlame ngoba uningathi uDarryl ufaka ingane ehlathini. Kodwa manje sekuphele 13 years sukela kwabhubha umhlaba. Ufundisa ingane ukuthi zilwe namazombi enye yezinto lezi ezibalekile for self defense. Ngenxa yokuthi indlela zokwenza izinto ayifani nendlela abantu ababona ngayo ayifani. uDarryl akafunanga ukuthi balobe bephikisana la, wavele waphenduka wahamba. Emva kwa 5 minutes uDarryl usadidekile ekhanda manje athole uElizabeth amxoxele ngokuthi uLoseng uthini kuyena. Ukuthi uElizabeth akayiboni inkinga ngokufundisa kukaLaurent ukulwa. Uthi ukufundisa ingane self defense buka kuyinto elungile. Kodwa futhi unawo ukucabanga ukuthi ngenzeka ukuthi uLoseng ukhathazeke ngokunye njengokuthi ehleze bona uDarryl engahlangani nabanye abantu ehlezi nengane. uDarryl waseyacabanga ukuthi ngenzeka ukuthi yena ucabange kakhulu kodwa still unawo lo muzwa ukuthi le ndawo le ayimfanele. Usecabanga ukuthi mhlawumbe kumele ashintshe enze enye into ezokwazi imhlanganise nabanye. Emva kokuthi Elizabeth emtshelile ukuthi le ndawo indawo eright ukuthi ungahlala kuyona. Ezwa lokho uDarryl abeseshintsha itopic. Uthi lezi insuku belokhu ecabanga ngomndeni wakhe nabangani bakhe abashiya le emuva eAmerica. Ndiyafisa ukwazi ukuthi baqhubha kanjani. Kube uDarryl bazi ukuthi uCarol uyeza sendleleni uzomfuna kaze bezozizwa kanjani. Kusasa uDarryl athi isinqumo sokuthi ahambe aye lapha kwi-training room. Ufica uLoseng ejima nabanye abantu ajima nabo ezibonakalisa ukuthi ulwa kangakanani. Wabaginqa nje ngokuphazima kweso. Ethola ukuthi uLoseng unalo ithuba. uDarryl wasebenzisa lo thuba ukuthi atshele uLoseng ngokuthi ucabangani. uLoseng yamtshela ukuthi unawo connection anawo ongamsiza ukuthi bamthathe bamyise enye indawo. Amtshela ukuthi uzokhuluma neteam 1 ukuthi ilungise itransport. uLoseng kwaze washo ukuthi ngiyaqonda ukuthi ufuna ukusiza. Kodwa iUnion of Hope ifuna ukugcina ukuthula so iyaphikisana nezenzo zodlame. Ngaleyo ndlela leyo akafuni ukuthi uDarryl alethe umqondo wokulwa kule ndawo. uDarryl amtshela ukuthi nama ngifisi kube njalo. Nama ngihlanganisi nodlame ngaphandle makufanele. Kodwa uthe emebona ukuthi uDarryl engathi akaqondisisi ukuthi ukhuluma ngani bese emkhombisa le nduku ayiphethe esandleni. Uthi ngiyayisebenzisa lezi zinto lezi ukuze ngipractice just for self defense. Ayi ukuthi khona umuntu engifuna ukumlimaza. Ebona ukuthi uDarryl akaphikisani naye. uLoseng egcineni uyavumelana nesicelo sikaDarryl. And ukeze ukuthi uDarryl unekhono elikhulu lokulwa. Unake emqondweni ukuthi ngenzeka ukuthi uDarryl agcine kuyena umholi weqembu elwavikelayo. Mhlawumbe sikathi uqeqesha kancane. Hayi ngaleyo toothpick. Emva kwesikhathi eside bemile, uLoseng abona ukuthi uDarryl uyadlala. Abesiyamvalelisa ngenhlonipho. uDarryl enze ngathi ukhululekile. Aphinde abuke uLoseng. Uyabona le ndoda le. Izinto ezikhulumayo ayifani nama-actions azo. Ubuke ngazathi uyindoda eyisho nje obinjalo into eyifunayo. Emva kwa 2 days, uDarryl wayijoyina i-team. Abahamba baya kwenye village bafika bahlakazeka khona begade indawo lapho izitha engabahlasela ngakhona. I-team leader ke yabo uMethus wasondela kuyena abuka isikhathi abesiyaqala yamchazela ukuthi lempi le ezayo bazoyilwa kanjani. Uthi imoto yokuqala eyongena lana izotrigger ibhomu elicushiwe okuzovimba iconvoy eza ngemva kwayo. Ngaleyo ndlela abazokwazi ngayo ukuthi bese beya-attacker bakhulule laba abathunjiwe. uDarryl walalela ngokucophelela. Base beyagada belinde iconvoy kaJanet ukuthi iqhamuke. Isikhathi saqhubeka. Omunye owayeme lapha phezulu ewendini egadile abesebenzela isignal yokuthi Janet nethimba lakhe bazoqhamuka ungekudala. Kwaba isikhashana zaqhamuka izimoto ezintathu. Babekalindele ukuthi uJanet uhamba ngale moto engaphambili. Wonke umuntu la wayeselindele impi. Kodwa Aliqhumanga